Konke afuna siqale siqaphele ngabantu ekuyibona abasakazi nabantu futhi abaphila phakathi kwabantu abaphinde futhi bebe ama-public figure. Ingane wethu le uPenny Ntuli akakurecognize-anga yena ukuthi mkhulu kangakanani ezweni, kangangokuthi abantu into ayikhulumayo ezinye sebeyithatha personal, njengoba-ke abanye beyabalandeli bakhe, abanye bengabona abalandeli bakhe. Kanti-ke uyagxekwa kwezinye iy'ndawo uyathanda. uPenny Ntuli okokuqala uwumsakazi aphinde futhi abe yi-public figure. Lokho kumgunyaza ukuthi akhulume noma-ke aphawule ngey'ndaba zey'ngoma ngoba-ke kuzothiwa uchemile noma kunoqhekeko olukhona phakathi kwakhe nabalandeli. Njengamanje njengoba-ke kunokukhuluma okukhulu kangaka ukuthi uPenny bekungafanele ayigxeke ingoma yamthanda engigcwama elisha Paris. Abantu bakhuluma ngayo leyo nto. Abanye futhi bathi cha, uPenny njengoba eyiphilela phakathi kwabantu yena akakaqonda ukuthi mkhulu kangakanani ezweni, noma-ke into ayikhuluma iba ne-influence engakanani. Omunye usisi nje ngiyakhumbula uze wathi ukukhuluma ukuthini khona lokho ukuthi ungathi ingoma yomuntu iyabheda. Ngani zakwethu uPenny yena akakurecognize-ile ukuthi udumile, noma-ke ukuduma kwakhe akumgunyaza ukuthi aphawule ngezinye zezinto. Usisi nje ngiyakhumbula ephawula uthe cha bafethu, wemzamo mfethu, ngiyakuzwa mina mfethu, ngihambisana nawe. Ngimzwile noMvelasi indlela achaza ngayo nayo mayichaza ngoludaba kaPenny. Cha bafethu, uPenny nje ube wrong. Fanele nje lokho singakufihli. Ube wrong kakhulu uPenny. Ngeke ukuthi ungakhuluma kanje ngengoma yomunye umuntu uzothi kube akekho ubani. Kube akungakuthi khona usibanibani kule ngoma, ngabe le ngoma ayizange ibe yilento eyiyona. Ukuthini lokho ngengoma yomunye umuntu? Wes uPenny usebenza estation esithize. Akaseyena nomsakazi uPenny. Akasebenzeli manje iGagas. Ngoba mina ngimgcine ephila ngazi ukuthi usebenza eGagasini. Yena-ke njengomuntu osebenzela isiteshi esithize, kufanele yini-ke ukuthi ngazokhuluma kanje ngengoma yomunye umuntu? Wes nje ngoba esebenza nje eGagasini, kufanele yini ukuthi ngazokhuluma kanje ngengoma yomunye umuntu? Azothi kube wengekho usibanibani ngabe le ngoma enjeni. Akusikhona lokho ukubukela phansi amandla omunye umuntu nomsebenzi wakhe. Lokho akusikhona ukubukela phansi amandla omunye umuntu nomsebenzi wakhe. Asisho ukuthi u-wrong ukuthi yena azizwe ngendlela azizwa ngayo ukuthi mhlampe ingoma ithanda mase kukanjani mase kungena bani. But lokho bekungafanele ukuthi azokubeka ngale ndlela kubeke ngayo, azokukhuluma, azoposta, abhale, aposte, akhulume kanje in public, azothi le ngoma ngabe enjeni kuba ngekho usibanibani. Engomeni yomunye umuntu azokhuluma lokho. U-wrong nje uPenny bafethu, ube wrong kakhulu lapho. Yena mangathiwa ngiyakuthatha lento ngibhekisa ngakuyena ngithi mhlampe yena uyi-artist. Uyi-artist yena elidumile. Qhamuka komunye umuntu owumsakazi azothi le ngoma le kaPenny yazi nokube ingoma ngoba kukhona usibanibani. Ukuba akazange bebikho usibanibani ngabe le ngoma ayiyona lento eyiyona. Yena artist engakuvuma lokho, engakuthanda. Kungaba kanjani kuyena lokho? Kuthiwa nje kushiwo omunye umuntu lokho kubheke kuyena engomeni yakhe ayireleasile, kuzokhulunywa kanjalo kuyona yena artist ewumnikazi wengoma. Engakuthanda lokho? Ube wrong nje uPenny kakhulu. Ube wrong nje Wes nje ngoba nje esebenzela nje isiteshi esithize nje. Ube wrong kakhulu ukuthi azokhuluma kanje, azobhala kanje, aposte. Uyambona ngoba evala ama-comments, wavale ngobaza ama-comment ukuthi vele lento ade ikhuluma i-wrong. Wavale ngobaza ukuthi ku-wrong akakhulumayo vele. Ube wrong kakhulu uPenny. Noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ubecupha abantu abathize, mhlawumbe ubedlala, mhlawumbe ube kanjani, futhi angicabanga ukuthi uma udlala ungadlala kanje esikhathini samanje-ke. Ungadlala kanjena in public uzokhuluma kanje. Angiboni ukuthi ngabe bedlala. Ngoba abantu bayithatha lento esuke ishilo, vele beyithathe njengoba injalo bona. Ngoba lento ayikhulumile nje yabona nje i-wrong kahle kahle. Bengafanele uPenny ekhulume kanje. Ubengakhuluma omunye umuntu mhlawumbe like umuntu owumlandeli noma umuntu nje, yabo. uPenny usebenza estation esithize, lento nje bengamfanele ukuthi ezokhuluma kanje ngengoma yomunye umculo. Udelela nje. Kuhle nje singakufihli lokho. uPenny nje udelelile nje bafethu. Udelela nje into ayenzayo. Le ngoma lena nje ayikho ngayazi ukuthi vele le ngoma imnandi from iqala ekuqaleni.
imnandi nje. NoLwah wangena-ke wafaka ispice naye ngendlela yakhe yaba mnandi ingoma, yaba yilento eyiyo, behlangene noMthandeni boyi-2 yaba mnandi ingoma. So nje ingoma nje imnandi nje le ngoma. Akungathi mawukuthi yena uzwa ngendlela kezwa ngayo bese ezofuna ukungcolisa ingoma yomunye umculo azothi ngabe mhlambe ayinjeni kuba akekho ubani azothi imnandi ngoba kukhona ubani kuba akekho ubani ngabe kusho le ngoma kusho ukuchaza ukuthi ngabe nje i-useless le ngoma le. Udelelile nje uPhenny bafethu, udelelile nje. Asingalokhu nje sinabukelisa uPhenny nje